Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane lo mphambi kwenu umama uMnguni uMamthembu akaGezibuso. Okhonza khona la entabeni kaJehova kuyabonelela uNkulunkulu wangenzela umuso omkhulu ngendlela emangalisayo. Ngizobingelela ke ngibingelela ubaba wami umpostoli, ngibingelela umama wami umpostoli, ngibingelela umfundisi Zondi, ngibingelela umfundisi Zulu, ngibingelela obaba bonke nje abasendlini nomama abasendlini nabantwana uSunday school. Ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngimi la phambili ngibona ukuthi impela kungabe akulungile ukuthi ngami ngizombonga uNkulunkulu. Emveni komkhosi bazalwane ngibe nezinkinga eziningi kakhulu umkhosi ka21 days. Futhi inkinga benginazo bengingazona ezokuphila. Nokufa bengingafa ngoba ngacabanga ukuthi lesifo esiye sangihlasela besizowuthatha umphefumulo wami. Kanti akunjalo uNkulunkulu usazonginikeza isikhathi. Ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane emgqeni nje komkhosi. Ngamane nje ngaba nemudi engayiqondi. Ngangingakhulumi umuntu. Nakwami kwangavumi ngikhulume. Noma umuntu ekhuluma ngiyamuzwa ngisekhathazeke nje ngingakwazi ukuthi ukwani. Kangangoba ngaze ngaphoxeka umfundisi wami wafika esezulu ukuthi ngiyagula uMamzondi akazange athokoze ngoba angizange ngimkhulumise naye. Kwangingakhulumeki. Kanti emveni kwalokho ngizoba nama-surgeries ngidlikize bazalwane. Ukudlikiza kwami ngangiphenduka intamo ibheke phezulu ngikhamisa. Emveni kwaloko bazalwane ngangidlikiza lemlenze yombili umlenze lo wawudonseka kabuhlungu ngiyezwa ngoba ngangiconscious ngizwa yonke into eyenzakalayo nokuqala kwalento ngangizwa ngisho isiphelo udonseke lo mlenze mase uyadlikisa lo nengalo yanganxele. Engishola ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba lento ibiza kambi ngoba ibingenza kathathu noma ka4 ngosuku. Nga-admithwa ke bazalwane sengi-admithiwe mangizwe eskenini akutholakala ukuthi nani. Kuthiwa mina ngikho epileptic. Ngaxakeka ukuthi hawu kanti kwenzakalani kodwa bengikhuleka bazalwane umkhuleko unamandla. Ngicabanga ukuthi ngimi ngesibindi phambi kwenu yiwo lo mkhuleko. Bengivula umkhuleko kaBaba noma kade ngingavumi ngikhuluma ekhaya kukhona umama Mankabane engihlala naye ubeveza athi kumina akukhulumeke athi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu ebona ukuthi ngisenkingeni bazalwane ngole ngishilo ke mina ke ngile ngithe nje uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi abangisho ngalendlela engathi angisekhona sengqondweni. Kodwa lokho kusho kwami ngiyambonga uNkulunkulu ngoba noma ngisesibhedlela bengikhuleka bazalwane. Bengikhuleka bazalwane ngaze ngamtshela ubaba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi ngathi inkosi yebo ngiyazi ukuthi sizohamba futhi angazi ukuthi sizohamba ngasiphi isikhathi kanjani kodwa ngiyabona ukuthi sengathi yiko lokho ngenzayo ukuthi ngizodlula emhlabeni. Okwaba buhlungu kwafika enhlizweni yami umntwana lokho bazekile engazibuza ngaye ngathi uNkulunkulu wami ubungenginika isikhathi esincane noma ngabe uzongithatha ngiyavuma kodwa ubungenginike nje isikhathi sakhe esincane ke ngimkhulise nje ngibona ukuthi kuzofikaphi. Hey bazalwane ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ungena kuleli bandla elihle kanje linezifundiswe njini. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi noma sifa sinamathemba ukuthi masihlukene nesono siyombona. Amen. Ngoba kwafika lokho nje kumina. Ngathi inkosi yami ngiyabonga imfundiso ongifundise zona. Ngibonga ukuhlukana nezono. Ngibonga ukuvuma izono. Ngibonga ukongena emanzini ngithi uJesu Kristu uyinkosi bazalwane.